Amna uzosimeza umbone umbone ugogo esenyakaza. Well njengamanje noma nini njengoba ukhuluma about your company iqale nini indaba yakho ne company because ngiyezwe ukuthi Unity Entertainment. I company ngiqale last year. Asenga register this year kuze yonke ibisemthethweni. Yeah yonke into nje iqondile manje. Washa. Bonga suthi utshontshe ingoma yami asesingahlangana enkantolo. Oh hey yezwa ke yini lekuphushile uzoqala with your journey since 2012 uqala umculo up until now uzobona ukuthi let me register my own company kuhamba kanjani kona konke lokho? Uqala kwami ngisafunda esikoleni uma yena kade ufuna ukuyenza befuna ngifundele enye into but mina ngagcina sengenza into okupheka esikoleni kodwa bengingayithandi mina kahle kahle. Ukupheka esikoleni? Yeah bengizisa le hospitality. Oh okay. So wenza soma befuna ngenze yona ngamtshela ukuthi angiyithandi mina indlela yami la emculweni. Right. Agcina ke lebelethethe ithi lezi zinto zenu simangela umsindo le endlini. Abazali Seyibona ukuthi ke hayi ngathi iyachusha lento lesiqala ukuvela ku TV. Base wathi hayi singaqhubeka ngoba senginengisho noma lokuthi ngihambe ngema events. Yabo ngigqugquzelile ke ngoba no DJ yena umuntu engibukela ke kakhulu. Oh nice. Yeah. Okay, now why Gqom? Ayigqom yona into ngiyilo into engiyiphila kakhulu igqom. Ngibhali nje futhi. Ngizenzakela. Mina nje iqhamuka into ekhanda nje ngifonela abafana bami ukuthi ngizana ubhethi ukuthi sebenze manje. Yeah. Okay, kwiGqom ujwayele ukuthi ixaye kwiGqom. Nxa ukuthi abantu abaningi njengoba usho ukuthi wena kuyayifikela. Kujwayele ukuthiwa iGqom udinga udlida kamizwa uze kuyifikele kwena udinga ama boost. Lutho ngiphuza utshwala ngizidida kamizwa. Junior T. Lalela. Junior T wenzwa yini ukuthi ungalokhuza ungaphuza utshwala like iqalaphi lonto awukaze at all? Ngaye ngaphuza kodwa sengibiyeke sengino 3 years ngibiyeke. Wow. Siyabonga.